Mina ngizolumela igama lami, mina ngizolumela igama lami, mina ngizolumela igama lami, mina ngizolumela igama lami. Noma ungaba lukhuni kanjani, mina ngizolumela igama lami. Noma ungaba lukhuni kanjani, mina ngizolumela igama lami, mina ngizolumela igama lami, mina ngizolumela igama lami, mina ngizolumela igama lami, mina ngizolumela igama lami. Noma ungaba lukhuni kanjani, mina ngizolumela igama lami. Noma ungaba lukhuni kanjani, mina ngizolumela igama lami, mina ngizolumela igama lami, mina ngizolumela igama lami, mina ngizolumela igama lami, mina ngizolumela igama lami. Noma ungaba lukhuni kanjani, mina ngizolumela igama lami. Noma ungaba lukhuni kanjani, mina ngizolumela igama lami. Ngithe mina ngizolumela igama, wena ngizolumela igama lami, mina ngizolumela igama lami. Noma uye kwaqhuma isibhamu ekuseni, wale abantu odizima wenze njani. Uye kwaqhuma isibhamu ekuseni, wale abantu waqhude bekwenze njani. Uye kwaqhuma isibhamu ekuseni, wale abantu odizima wenze njani. Wagijima induna yesigodi kwenze njani, wagijima uShabangu noMthembu kwenze njani, wagijima induna yesigodi kwenze njani, wagijima uShabangu noMthembu kwenze njani. Ake ngithathe isakha siye khona kwenzinsizwa, ake ngishaye icilongo kwizinsizwa siye khona, ake ngithathe izami siye khona kwebafana, ake ngishaye icilongo kwizinsizwa siye khona, ake ngithathe izami siye khona kwemadoda, ake ngishaye icilongo kwizinsizwa siye khona. Uye kwaqhuma isibhamu ekuseni, wale abantu odizima kwenze njani. Ngiyeke ndlala bafana, ngiyeke sadlala bafana phela, ngiyeke sadlala bafana thina. Uye kwaqhuma isibhamu ekuseni, wale abantu waqhude bekwenze njalo. Baphinde kwenzeka laba kade basho bathi kwakuzokwenzeka, sekuyile futhi kwenzeka. Bafana bami ngithi yeyi, utshela impila nje isiqhamu sokhisa umantomane sendela ngizombona naye ngisefile umshelo wentombi engaphesheya komfula bekhala zonke abantu babethi ngebendela amehlo entombi enqoma xabane bafike baqhamisa amadoda kwavela amahlaba. Wathi lude mahlabathi kwaqhuthe isigodi enguya khona mngane wami kwazi nje phuma lo mzonde niwakho ngengulena nabakithi belimba. Mina ngokujula kumuntu wesimame ngikusize mafana nimtshela iyeke lento ayenza ngoba uzoyicaba. Zala yiyo yona leyo ndoda bathi ufika zimi insizwa nentombi zami kuba zime ngabe enkulu insizwa. Nxapha nxapha kudla kwezinja siphakama simba zithi insizwa. Jikijika kanjani inyajika zajuzisa umoya. Gogo renye nalavuka kodwa phesheya bhayisikile dela dubule ntombi amaxhosa ntombi ngibiza uyidlonjolwa nonyoko. Ikhehlaka lizala mina lelo. Mkhulu wamayenzi ngangibeka uphuthuma wemfana wami. Malume wayensizwa ngangibheka uphuthuma wemfana wami. Ubaba wami uyinsizwa ngangibheka uphuthuma wemfana wami. Ngabe ngifuze bani, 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 ngabe ngifuze bani. She yebo isincela thuthi. Ah wesinqamu kabe mangizokusho lutho nje ngiyadlula ngifile maskandi xifi. Aphinde ngayithatha futhi ngiyithatha kumfana omncane ngithi ezami lezinto bakithi. Utshelwa yimina nje isiqhamu sokisi ngumantombazane sokuqala izobona nangisefile. Hayi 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 hayi. Uma lo mzonde niwe kwaphu ngenguyena ngabakithi imbelimba. Ukujula umuntu esimama dinsizele amafana sitshayela into ezamabuzo yicela ku ha. Afana bami. Ma ngibeliva angimfusela ngoba ngizalwa.